Bangamashumi 51 abafundi abebegibele leli bhasi khathi liphuma emzileni ligingqika. Ngokophenyo lengozi ibangelwe ukuphuma kwesteering. Abafundi abasinde kule ngozi bathi bakhungathekile. Ngizwe umsindo omkhulu ngesikhathi ibhasi ishayisa isihlahla. Ngase ngibona abafundi abalimele sebelele phansi. Baqala bamemeza, ngasaba kakhulu. Ngilimale engalweni nasemqaleni. Kunzima ngoba angikwazi ngisho nokulala ebusuku ngiyaqwasha. Kulandela lengozi, namhlanje abazali babafundi besikole iMotheothuto bale baphetha ukuthi abafundi bagibele leli bhasi ngenxa yesimo esikulo. Bathi leli bhasi elikhishwa umnyango wezokuthutha ukuthutha abafundi libeka impilo yabo engcupheni. Leli bhasi seligugile, besilokhu sithi sizolibika lolu daba kumnyango, kodwa njengoba sekushona abanye abafundi nje asisakwazi ukuthula. Kungani umnyango wezemfundo uqasha amabhasi amadala ukuthutha abafundi? Njengoba sekushona izingane kulesa sikole, sebebanike ibhasi elingcono, kodwa kule ndawo baletha amabhasi amadala. Umnyango wezokuphepha komphakathi uthi amaphoyisa omgwaqo azovakashela isikhumulo salamabhasi uqinisekisa ukuthi amabhasi agunyaziwe kuphela athutha abafundi. Now we've been having the evaluation committee that has been doing this work. We kept them in place on standby, the part of the war room. From December, we established a war room here in the office where colleagues are sitting and dealing with any other challenges that affect scholar. Abazali banxusa uhulumeni ukuba ubeke phambili ukuphepha kweingane zabo.